Hey, ngisathanda kuthola umbiko la. Ucoach weRichards Bay FC uBrandon Truter sebemdedelile. Bamdedela nje after the results abawatholile bedlala neMagesi ngeweekend. Ngoba iRichards Bay ade idlala home la eMlazi, ade idlala neMagesi FC, bawina ngo-1-0. Lo weRichards Bay ushaya imistake. IMagesi FC yalisebenzisa ithuba, lashaya inqaba. The reason why ngishaya le video le is because sekucoach wesithathu kulonyaka ungakapheli lo nyaka. Coach wesithathu lo odedelwayo odedelwa ama-team kwaqala kwadedelwa ucoach wamaZulu FC, coach wale Spain. Kwase kwadedelwa ucoach, I think last week yawuresignile ucoach we-TS Galaxy. Manje sekuzodedelwa ucoach we-Richards Bay FC. Angazi ngempela ukuthi izinto izoma kanjani, but yabo nje okumi kanje ngenzeka ucoach we lo wade coach i-TS Galaxy azocoach i-Richards Bay. Ngenzeka amathuba maningi because akaxoshwanga uyena oyiphumelile kulowa msebenzi because ubonile ukuthi iskima naso siyabheda, abadlali bonke badayiswa. Ngenzeka umbone esedlala la esewucoach we-Richards Bay FC. Amathuba maningi kakhulu yabo, but angazi nibona kumbono omuhle yini ukuthi adedele uBrandon Truter kwi-Richards Bay FC, because for me bengingaboni kumbono omuhle impela because ibiza yami i-Richards Bay kuyikona ukuthi ama results abenga abengekho right, but bona ibhola labo yabo yize bebepaka ibhasi emuva, but ububona ukuthi hayi cha, bayafuna impela ukuwina yabo. Bebengafani namaZulu, bengafani ne-TS Galaxy, i-team oyibona kahle ukuthi ayenzi lutho egroundini yabo, because bebekuma semi-final. Semi-final says a lot about ucoach, but ke it seems like isikhulu se-Richards Bay nge-weekend besingekho happy because uyibonile i-match isiphela, i-match ubengekho happy isikhulu se-Richards Bay. I hope uzoyithola i-team uBrandon Truter in the future, but okwamanje basamshaya ngembazo.